Sikwamukele ke mbukeli eindabeni ZIYENZEKA.IZINDABA.1KZN TV uyifundela usamukeliso waKaNgqulunga asikubhekele ke ehamba phambili namhlanje. Sivakashele ke isigodlo saKwakhangelamankengane. Isaqhubeka imbungazo yokukhumbula isilo uzwe lithini. Kanti ke kubhidlike uphahla lwehholo lomphakathi eMdubatuba. Isigodlo saKwakhangelamankengane kulindele ukuthi kube yisona esizophithizela kakhulu cishe kuzedlula zonke izigodlo zesilo esikhotheme umdlokombane. Lokho kudala ukuthi ke silikhaya lesilo esisemhlalweni kumanje uMisizulu ukwazeke kabanzi ngalolu daba. Sixhumane ntatheli yethu ke uPhilani Cebekhulu okuyena kusakazela bukhoma eli Kwakhangelamankengane. Lesi mbukeli isigodlo Kwakhangelamankengane kwaNongoma esilikhaya lesilo uMisuzulu kaZwelithini. Kanti isikhathi esiningi akasichithike lapha kulesi sigodlo. Lesi sigodlo kulapho ke kwenziwa khona cishe imicimbi nemikhosi eminingi nokulindela ukuthi iqhubeke ke yenziwe kusona njengoba kuMisuzulu kulikhaya lakhe futhi akasichithike isikhathi esiningi kusona lesi sigodlo. Kulesi sigodlo umbukeli lapha ekhaya lapho kukhona khona nesibaya okulindele ukuthi ke agcotshwe kusona ngokusemthethweni njengesilo samaZulu. Kanti ikomiti okuyilona elihlela umcimbi omkhulu wokugcotshwa kwaso isilo samabandla uMisuzulu kulindele ukuthi cishe nje esikhathini esingamaviki amabili libeke seluphothulile lo msebenzi. Manje endlunkulu izoba nekomiti yokuhlela. Ngakho akukho engakusho ngaphandle kwalokho ukuthi kufanele bekhona ikomiti ezokhishwa indlunkulu ezohlela manje ukuthi ngoba ilanga likaphumi phela ilanga ukuthi ulungele lelo langa lokugcotshwa noma lokunikezwa kwesilo lezoncwadi zikaMengameli. Kanti uhlangothi okuyilona oluphikisana unaso isilo uMisuzulu ukuthi sihlale kulesi sihlalo ngokusemthethweni luhlela ukusiphonsela inselelo enkantolo lesi sinqumo sikaMengameli Ramaphosa sokuvuma ukuthi impela isilo uMisuzulu sifanele ukuba kulesi sihlalo. Ummeli wohlangothi oluphikisa ukubekwa kwesilo uPeter Zwane uthe umhlangano abazoba nawo ngempela sonto umayelana nesinqumo sejaji kanye nombiko okhishwa uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa wathi kungalindeleka noma isiphi isinqumo kubona. Ngiyazi ukuthi sobe sikhuluma ngani kodwa angazi ukuthi siyophetha ngani. Siyokhuluma ngejudgment ka acting judge president Madondo le eyathulwa ngomhla ka2 zika March kulo nyaka. Nesinqumo esathathwa uMengameli uPresident Cyril Ramaphosa sokurecognize umntwana uMisuzulu lesi esithathe ngicabanga ukuthi bekuyilesibili. Izona izinto esobe siyidingida siphinde sibheke ukuthi iwapi indlela umntwana uMisuzulu njengomuntu onayo intshisekelo lapho lolu daba ukuthi angaqhubeka kanjani uma kuukuthi ufuna ukuqhubeka. Uma kuukuthi kusikhona isidingo sokuqhubeka. Okwamanje angitshelwanga angithunywanga ukuqhubeka ngithathe udaba ngilidlulisele enkantolo yoku-appeal. Kodwa sine meeting leyo meeting yona ezosiza ukuthi sihlahle indlela eyaphambili. uZwane uthe ukulandelwa iningi akusho ukuthi uneqiniso. Bakhona abasazi kakhulu isingisi abanokuthi the truth and justice is an orphan. Kukaningi ukuthi uma ukhuluma iqiniso uyithola ume wedwa. Akusho ukuthi ngoba ume wedwa awukho right. Akusho ukuthi abantu abaningi abamendawonye ba right. Kwenzeka ukuthi baze bamendawonye ngoba bagcwalele ukungazi. Umntwana umbonisi la ngicela ukulicizelela le ndaba ukuthi umntwana umbonisi akathi umntwana uMisuzulu akakulungele ukuba isilo. Akakaza kusho lokho namanje akangithumanga ukuthi ngizosho lokho. Into esho yona uthi imigomo efike lapha yakhe yokuthi kuze kufike ukuthi umntwana uMisuzulu kube uyena othathwayo abekwe esikhundleni ayihambanga ngendlela. Ngiyaphinda lokayana ukuthi yonke into eyakhwayo kumele benesisekelo esiqinile. Akumelanga isisekelo sibe ntengantenga ngoba
ungakha isithabathaba sendlu kodwa i-foundation uma ingekho right leso sithabathaba sidinga umoya nje ozohamba kayi-1 okwesibili uzosithatha. Kanti-ke uZwane uthe kaningi izinqumo ezithatha umengameli zigcine enkantolo wathi-ke lesi asithathile sibukeka sibuthaka. Uma kukuthi uke wayilandelela iy'ndaba zase-South Africa eziphathelene nomthetho kukaningi iy'nqumo ezithathwa upresident ziswe enkantolo ziqala e-high court. I-high court ithatha isinqumo sindlule siye Supreme Court of Appeal siyophelela lapha eBraamfontein e-Constitutional Court. Naso lesinqumo sika-President Cyril Ramaphosa sinabo ubuthakathaka bokuthathwa bisiswe e-high court sindlule e-high court se-Supreme Court of Appeal size siyophelela e-Constitutional Court. Sinabo lobo buthakathaka. Okwamanje angisho ukuthi ilento ezoyenzeka kodwa ngithi asirithanga i-dead end. Leyo option isasekhona and ingahle exercise if kuukuthi umntwana umbonisi ubona ngathi yinto efuna ukuyenza. Ngu-Ayanda Dube ngibika ngise Richards Bay. Awukwazi mbukeli lapha ekhaya ukukhuluma ngoZulu ungakhulumi ngawo amabutho kaZulu. Ayakuzwakalisa ukukuthakasela kakhulu ukuzwa lezi indaba eziqinisekisayo impela ukuthi impela isilo uMisuzulu sikufanele ukuba sesihlalweni. Nokuyinto abebelokhu beyisho njalo ukuthi bayamesekela bangemuva kwakhe. Iqiniso lithi sijabule sithokozile kakhulu ngesinqumo noma ngesimemezelo esikhishwe umengameli wezwe sokuthi amukele ingonyama yethu njengengonyama yesizwe. Iqiniso ukuthi ke lesivele sinayo ingonyama njengamaZulu kodwa ngoba bekunomdonsiswano obukhona bekufanele phela ukuthi bonke abantu beneliseke ukuthi kwenzakalani. Esikuthokozelayo njengamanje ukuthi iqiniso selivelile. Yingakho sithi masikhuluma sithi siyabonga kakhulu enkosini yakwaButhelezi undunankulu wesizwe samaZulu undunankulu wengonyama ukuthi ulivikele isiko ulivikele umlando kaZulu ubuvikele ubukhosi bukaZulu ngoba ukuba ebengekho noma ubengenawo lo mgogodla abe nawo ukuma kulesimo lesi ngabe asikho lapha namhlanje. Iqhubekile ke imbungazo yokukhumbula isilo uGoodwill Zwelithini okuhlanganeke unyaka sebuza. Isikhwama ke Sifananda World Peace Foundation sibambeke umcimbi okukhumbula umdlokombane nalapho kutuswa ke amagalelo esilo ekuletheni ukuthula. Uhlalo wendlobuholi bendabuko inkosi uPhathisizwe Echiliza uthi ke izigameko ezenzeke ngoJulayi zokuzitapela zikubeke obala ukuthi umdlokombane kakasekho njengoba ke likhona iqhaza bezolidlala ukunqanda uqhekoko olabonakala ke ezindaweni zasePhoenix nalapho ke abomdabu waseNdiya babulakala ngehluku inqwaba yebala elimnyama. Lo mcimbi ke obubanjelwe empangeni eCivic Center. Iqhubekile imigubho yokukhumbula ungangezwe lakhe njengoba isikhwama saloyo obesondeleni kakhulu nesilo uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu isifananda World Peace Foundation sibambe umkhuleko wokubungaza impilo kaMdlokombane kwazise kuphela unyaka akhothama. Usihlalo wendlobuholi bendabuko esifundazweni inkosi uPhathisizwe Echiliza uthi ke akangabazi ukuthi kuba imbube ibisadla nhlamvana okwabonakala endaweni yasePhoenix ngonyaka owedlule kwangeke kwenzeke. Kuthe izimo ezihlasele ngoJulayi lapha ePhoenix sathintana nalensizwa uIshwa kukubi Mageba. Masifika lapha kwakukubi Mageba. Lokho ukuthi isimo sasinzima ukungena nokuphuma. Kodwa into engayisho kuye ekhathazwe into eyodwa ukuthi uma isilo singavuka namhlanje sithule kuleyanto eyenzeka lapha kuyosho ukuthini. Siyabonga kakhulu uholo lwakho Mageba ngoba awulindanga wasukuma wakhuza kulesasimo esasilapha. Phakathi kwabebethamele lenkonzo ibithanyelwe umntwana okwaphinda ngene inkosi uMangosuthu Buthelezi omkankosi abantwana
abasekhaya lapho kwazalwa khona isilo nabanye. Isilo sichazwe njengomuntu obengumbumbanisi wezizwe ezahlukahlukene nokufaneleke kube izathu esidala ubumbano endlunkulu. Ingonyama ke yona ibiyemukela zonke inhlanga zabantu ibengakhethi. Ngoba ibithanda ubunye, ithanda nokubambisana, ithanda nokusebenzelana, nokusebenzisana. uNkulunkulu obeka amakhosi. Wehlisa amakhosi abeka amakhosi. Njoba sikhona nje busuka kathu ukhosi. Busuka koShaka, koCetshwayo, busuka koDinzulu, busuke kathi, busuke koBushobkhali, kuze kube manje. Noma singafuni ukukhohlwa inkosi yethu, kodwa siyafuna ukukhohlwa usizi and welcome the new era, because the new era is here. Sihlale sibumbane. Usifundise uNkulunkulu ukuthi akekho umbala othize. All the races, he embraced everyone. Kuphinde kwatuso kakhulu umntwana wakwaphinda angene ngeqhaza ke abe nalo kusukela kubekwa isilo esisanda kwebuza naselidlaleke kumanje ukwenza isiqiniseko sokuba kubekwa ke osevunywe nawo mengameli wakuleli isilo uMisuzulu. Kuphinde ke kwethulwa isichuse sikaMdlokombane njengesibonakaliso sobumbano kwezinhlanga ezahlukahlukene. The monument is in honor of His Majesty and the Zulu nation. On behalf of all the Indian community and the Shivananda, we hail His Majesty. It's been tough because I always spoke to His Majesty daily for the past 10 to 15 years, and we've fostered a lot of good things to serve the communities, and we've been doing it very silently, and yes, we miss him a lot, and one thing that he's taught me, be patient, and everything was all right, and that's what kept me going. And today, yes, we release him to go beyond the skies and to say, let the nation prosper, and let King Misuzulu KaZwelithini lead the nation and lead all of us into a prosperous country. Ezindabeni ZIYENZEKA.IZINDABA.1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngisempangeni. Bukelike asithishelele ezitolo sobuye sibuye futhi nezindaba. Umphakathi wakuWard 18 kwaSomkhele eMtubatuba usadunguza ke bumnyameni ngokuthi ngabe sazoqhubeka yini isakhiwo soholo lomphakathi esibhidlikile uphahla sekusele nje kancane siphele. Elinye lamalungu omphakathi uNkosi Ngiphile Mashazi uthi ke bese behlalele ethembeni ukuthi sebezoba nehholo elizosiza umphakathi uma ufuna ukwenza imicimbi. Lisale linjena ihholo ebelakhiwa kule ndawo nobe kulindeleke ukuthi libe usizo emphakathini. Lesakhiwo nokukholakala ukuthi kwasetshenziswa izinto zokwakhe esingeke simeni nokuholela ekutheni libhidlike uphahla lakhiwe inkontilaki iMawande. Besinethemba ngaleli holo lethu ukuthi hayi sekuhamba kahle sizokwazi ukuthi sibambele imicimbi yonke into nemshado kanjalo. Kepha manje saphoxeka ke masibona ihholo seyiwela abantu ifulelo ngendlela efuleleke ngayo. Ayi kwangiphatha kabi mina njengelunga lomphakathi ukuthi akaze ngilibone ihholo elifulelwa ngilokho ngeplan. Ukumiswa kokwakhiwa kwaleli ihholo emva kwenhlekelele yashiya ababili belimele kanzima kushiya abasebenzi bengazi bazokwenza njani njoba bebethembele kulomsebenzi. Ngasho ngithi lapho ke silimele kakhulu ngoba nathi bese sazi ukuthi makuphela inyanga kukhona okuzongena nasekhaya kuba khona ushintsho loluncane olukhona ngokuqasheka kwethu la, so asazi ukuthi kuqhubeka lani. Lo masipala usabhekene nenkingo yozinzo kwezepolitiki njoba kunombango phakathi kwamaqembu amabili okuyi-IFP kanye ne-ANC. Imizamo yokuthola inkontilaki okuyiyona yakhe lesakhiwo ayizange iphumelele.
kanti umasipala wona uthi kusanophenyo oluqhubekayo ngalesakhiwo. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Uvuke umbhejazane wabhikisha umphakathi waseMpukunyoni eMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya kulandela ukuvela kwezindaba zokuthi ke imayini isomkhele Dendele mine iyavala ngoJulayi kulonyaka nokuzoshiya ke imindeni eminingi ibhekene nobupha njengoba inqwabe abantu bezolahlekelwa ke nayimisebenzi. Inkosi yakwaMpukunyoni uLuka Mkhwanazi uthi ke balamukele uhlu lwezikhalo zomphakathi kanye nabanikazi balemayini. Inkosi yesizwe sakwaMpukunyoni ithi kusemqoka kubona njengobuholi bomdabu ukuthi abantu bangalahlekelwa imisebenzi njengoba imayini somkhele Dendele mine kufanele ivale ngenyanga kaJulayi kanti umphakathi osomabhizinisi bangenela umbhekisho wokulwisana nalesi sinqumo. Uthi sebelamukela uhlu lwezikhalo zomphakathi. Sizimukele izikhalo zomphakathi ngoba nje zilapha nje umphakathi uza ngokuthi imayini ayiqhubeke isebenze njengoba sila kufanele ukuthi senze wonke amandla ukuthi imayini mayingasuki njengesimo esikhona ke South Africa wonke ukuthi ke umsebenzi ayisekho. Le ndawo kubuka ukuthi kunemindeni eyasuswa ukuze imayini ikwazi ukuthuthuka ukuze kudaleka amanye amathuba omsebenzi. Kodwa ke kunemindeni eyishumi engafuni ukusuka ukuze imayini ikwazi ukuqhubeka nokuthuthuka. Unobhala weMpukunyoni Business Association uSicelo Shandu ubese enxusa izinhlaka ezifanele ukuba zingenelele kulolu daba. Inhloso namhlanje bekuwukuthi nje sihlangane siyosomabhizinisi abasebenzi nomphakathi sizozwakalisa ukukhalaza kwethu mayelana nesimo esisibonayo esizolidela ekuthenini imayini ivalwe. Ikakhulukazi besifisa ukuthi ubuholi buhlangane noCocta neNgonyama Trust kuxazulule indaba yale mizi ewu10 engakavuma ukuthi isuke ngoba sikholelwa ukuthi uma ngasuka leyo mizi kuzokwazi ukuthi iqhubekeke kumayineke then sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo abantu bengalahlekelwa imisebenzi. Okhulumela inyunyane yabasebenzi iNational Union of Mine Workers Umuzi Zakwe uthi ukuze abantu bakwazi ukugcina imisebenzi yabo lezi inhlangano eziqhuquzela labantu abangafuni ukusuka abake bayiyeke lento abayenzayo. So asikwazi ukuthi uma ngabe umphakathi uhlabe ikhwela lokuthi nani imayini izozihambe ngenxa lezingqinamba eseke zavela la kwi-memorandum okwethu ukuthi sisondele sizo-supporta but bese siyasho ukuthi nakubo lama NGOs resist ukuthi imiphakathi irelocate sihlabe ikhwela lokuthi abayibukisise kahle le ngoba nakuba benelungelo lokuthi nabo bamele imfuno zabo but sinathi sinelungelo lokuthi siqinisekise ukuthi abasebenzi bethu bayakwazi ukugcina imisebenzi yabo. Umnikazi wale mayini uYanda Pro uthi yize bebezoyivala ngokusemthethweni le mayini ngoJulayi kodwa bazokwenza konke okusemandleni ukuthi ingabi savalwa. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uZamando Sicele ngikwasomkhele eMtubatuba. Owesilisa osemusha waseMtubatuba odle umhlanganisi emncintisaneni obizwa nge#KiReady Challenge oqoqozela intsha kuba igomele igciwane icorona. Uzanini Khumalo uthi ke ukungadluliswa ngendlela kolwazi ngokwezinga labantu abasha yikho ke okwenza bangaziboni beyingxenye yemkhankaso ehlose ukusiza impilo yabo. uKhumalo usho kanje enkulumeni abenayo neziko lezindaba ngemuva kokuziwinela kulomncintiswano oqhubekayo enkundleni ezokuxhumana nalapho abantu abasha beqhamuka namasu adlulisa umyalezo entsheni kobuciko ke obahlukahlukene. Umuntu kade wayivalelekile sukela ngo2019 iCovid iqala. Umuntu kade wayivalelekile mina ngithi kiready. Yiyo le nkondlo anqobe ngayo emkhankasweni ohlose ngawo ukukhuthaza abantu abasha ukuba basabele ikhwelo lokuba bagomele igciwane icorona kwazise sincane kakhulu isibalo sabantu abasha abagomayo. Uzanini Khumalo uthi ke kungabasiza kakhulu abantu abasha ukuba balangazelele ulwazi. Ukuze sikwazi ukuqhubeka nempilo ngathi singabantu abasha singalulangazelele ulwazi sibe hungry for lona. Uma qhamuka bezempilo sikwazi ukuthi sibanike isikhathi sethu sibalalele.
ekugcineni sizosizakala njengoba bengikhuluma ngawo uPrep baningi bayawudinga kodwa abanalo ulwazi lawo abanye uthola ukuthi sebeyazi ukuthi uPrep ukhona bese umuntu makumele ayotesta ngoba kumele uqale uteste before uthathe akutshela ukuthi mina ngikwazi ukutesta angeke ngikwazi nje ukuthi ngazi status zami okunye kwistigma leso ke safuna ukuthi siflashwe kuthina abantu abasha leso stigma sihamba size sifike kuyi COVID-19 ukuthi uma uthatha ivaccine uzofa okwistigma sifanayo futhi nokucheck iHIV. Lo mncintiswano obizwa nge#GetReady Challenge unika ke intsha ithuba lokuqhamuka namasu azoheha oza kwabo ukuba ke bakhuthalele ukugoma ngokusebenzisa ezobuciko obahlukahlukene kwazise intsha inothando lwezobuciko kunemali ke ebekelwe ukuba iwinwe iviki neviki kusuka ke u50,000 rand kwehla ke kuyaphansi. Laba aba between the age of 12 to 34 they can stand a chance to back win a share yabo 100,000 rand every week. Already the competition let's say it's started 3 weeks ago and if ungaya ku @GetReady essay on wonke lama social media uzothola uzibonele na ukuthi iqiniso abantu bayawina and into esibacelayo nje bona ukuthi baba submit izinto ezi creative ezi promote i-vaccination amongst young people ngendlela ebona bayibona ukuthi iyo indlela osingakhuluma nabantu intanga zabo so abanye baya rapper abanye bayenza ama poetry abanye bayapenda abanye bayenza ama fashion show bayenza into is exciting kabi zokubonisa ukuthi mase vaccinate. Ngokucwaningo olwenziwe abe#GetReady ziningi ke izathu ezidala ukuba abantu abasha baqoze ukugoma kanti ke lezi ngezinye zazo abanye ba-worried ngo-breastfeeding abanye ba-worried nge-infertility abanye ba-worried ngokuthi bona ba-pregnant so bazoyenza kanjani ke ukuthi ba-vaccinate is it safe for bona ba-vaccinate or banga-vaccinate abanye abazali basitshela ukuthi no bona bafila ukuthi it's too early ukuthi umuntu wa-12 to 17 a-vaccinate and it just generally into esiyibonayo ukuthi kune-lots of misinformation ukuthi abantu abayazi abatholanga information or abanye abafuna ukufunda kodwa enye into futhi esiyithola ukuthi ne-language eyizwa ukuthi abantu batshelwe sababuza ukuthi wena yini okwenza ukuthi uvaccinate ngoba intanga zakho nazi zona ziyasaba bathi bona ke mina bengifuna ukuprotecta umndeni wakithi uthisha nama-classmate yiyo baconvincile ukuthi no must vaccinate abanye bona bathi indawo yokuvaccinate asintwentsha kubo ngoba bavaccinatwa that time bona iyingane. Eyindabeni ZIYENZEKA.IZINDABA.1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngisemtubatuba. Asike sithi shelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV ngosamukeliso kaNgqulunga mina. Ake sihlabele phambili ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu14.94 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.65 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.54 maqhathaniswa neeuro lase-Europe igolide lona libo $1,934.89 ounce kuthiwa ongahluziwe wona ube $106.64 umphongolo. Asibheke ke engosini yezemidlalo. Kaizer Chiefs ngelinye ke lamaqembu angase ke aphosele inselelo iMamelodi Sundowns embangweni wesicoco se-DStv Premiership kule season kodwa ke uma inqoba yonke imidlalo esele ngemumva kuzothi ke kusasa kusihlwa itholana ke phezulu neGolden Arrows FNB Stadium ligamenxe ke elesikhombisa kusihlwa kanye ke kweminye emidlalo yakusasa iTex Galaxy izobhekana neSuperSport United bese kuthi iCape Town City yona izobhekana neMarumo Gallants. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke ke sikukhumbuze lezo ezihambe phambili osukwini namhlanje sithe
sivakashele esigodlweni saKwakhangelamankengane. Isaqhubeka ke imbungazo yokukhumbuza isilo uZwelithini kanti ke kubhidlike uphahla lwehholo lomphakathi. Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawasihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.